Ezisenkizweni. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili Radio Inkezo. Mina ngane zakwethu-ke ngiveza uNtuthu Khumalo bathi iLaspa namaGumede. Mhlawumbe ukuthi usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicele nje kuqinisekise ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukungilandela ku-Facebook ethi Radio Inkezo ZA. Ngane zakwethu-ke niyazi uma lesikhathi sokuthi siniphathele sishisa bhe ezihamba phambili. Ngane zakwethu niyazi ukuthi-ke inkundla laphana okanye enkundleni zokuxhumana izona esezihamba phambili ukusabalalisa nje indaba okanye izinto ezenzekayo ezweni. Ngane zakwethu-ke laphana insizwa umuntu wenziwa iyashaya enye yezingoma laphana-ke. Niyazi ukuthi umuntu wenziwa uhlezi azixebulela laphana izingoma laphana ngesiginci kanjalo nangama-keyboard nayo yonke nje inhlobo ye-instrument umuntu enziwe uyayidlala-ke laphana-ke bese eyafaka laphana ekhasini ku-TikTok. Kunenye insizwa engane zakwethu eyaziwa kakhulu endimeni yomculo, uDr Boni Inja Yehlathi, iyagibela kuyona okanye laphana i-beat iyayishaya yena umuntu enziwa laphana kwaphuma ulozolo lengoma emnandi. Ngane zakwethu angizukwanda kakhulu nokukhuluma-ke, kodwa ngizokudlalela ividiyo bese ngifuna ukuzwa lakho uvo, mhlawumbe lithini lwakho uvo mayelana nalolu daba. Mhlawumbe le ngoma eyashaya uDr Boni laphana ungajabulela ukuyibona kuyingoma e-officially, mhlawumbe azoyicula ngokuhlanganyela naye insizwa umuntu yenziwa laphana-ke, noma-ke mhlampe imnandi azidlalela yona laphana iyeke ayivale laphana ingazibaqhathi nabantu. Ngathi kodwa hlala comment section ke ngizwe lwakho uvo ngalolu daba. Ngingandi kakhulu engane zakwethu ngikumoshela isikhathi naye video ka-Dr Boni gijima laphana nge-beat yakhe umuntu yenziwa eyathi ukuduma kakhulu laphana ey'nkundleni yokuxhumana ku-TikTok. Hayi. Hayi nanka amagebhegasi. Hayi kuyosindiwa ubaleka ngiyakwayitshela. Ya Yahweh. Ya Yahweh. Abafana kade bedlala begida kuyinhliziyo yakho. Abafana kade bedlala begida kuyinhliziyo yakho. Sebeyiphendulile imikhuleko yakho, gogo nomkhulu sebekunikile. Shi. Sebeyiphendulile imikhuleko yakho, gogo nomkhulu sebekunikile. Shi. Indawo yofika ngalo ma. Indawo yofika ngalo. Awufika ngalo ma. Indawo yofika ngalo. Awusuka le. Ezisenkizweni.